Ngabona sithosa kanzima Yabona ngifuna ukukhalasa. Anenze njani mathetha kanani mothunga? Semele ngisuke eThekwini manje ngizolanda la ephambili. Phakathi nenze njani madoda? Waphela thumela i-22 Imoto iphumile bangani othina kasilazi izinto zami zikholwa komalume Sanibonani bafowethu, umhla ka-11 namhlanje isasa mhla ka-12 ngesabatha sekuyimpucuzeko nayi itholigede semthunzini naya njola kithi empangeni sibhekephi siyolanda iy'nkaba empangeni bafowethu uma kukhulunywa ngomcimbi singakhuluma into encane siyaye siyimisele sibhukule kuma nje ngolanda iy'nkaba empangeni siyokhempa kwamashu kusasa siyoshaya insizwa kunjalo sonikhombisa konke awubuela ngempela lava Khalathi anenze njani mathetha kanani mothunga semele ngisuke eThekwini manje ngizolanda la ephambili. Phakathi nenze njani madoda? Waphela thumela i-22 Imoto iphumile manje nkulele. Ngokuyikimpilo kwamkhizi 22 sithi nena nenze njani? Nazi ingane ngiphumele eThekwini. Hey, sayide la. Lehlala iphuma sikhathini ngitsela. Waphela isikole siphuma ngo-12. Isikole njengamanje madoda imoto isuke eThekwini izokhokha mina. Inkabi sehostela sekumele silande nina ngoba ningcono kunezinye inkabi. Hayi madoda ndiyagama 6. Siyazi empila kumele ngale sonke siseThekwini. Hambeni madoda. Ganaan madoda sambeni. Inkabi ikhipile manje qizile. Unangiyazi into ukuthi abafana ngithabahlangana ngothunga. Waphela isikole siphuma ngo-5 lapha mfowethu. Isikole siphuma ngo-5. Sonke sifundile isikole khalathi nini ngibhedana Nina ngidala qinisani isandla bafanele khalathi. Nenze njani kanti madoda? Abafana sanishala nabo nina feelings. Hey. Yabona khalathi lento yena ndaba feelings. Ekhaya umthetho. Ekhaya Nkonyana. Unozinyama mthetho abawile abawile. Hawu. Sanibona mthetho. Ngiyaphila wona. Mfowethu. Awuphila. Bathetho. Hawu. Uma tufika nekhanda emnyama. Emnyama. Ungeholele. Iziqhamuka sicasukile ngoba insizwa kwenze njani sifile ebusuku. sicasukile abafana kanti abasitshelanga ukuthi bafunda. Ibhasi e22 seater esoShanghai abafana kusasa suhambile. Manje sebesele sebephele zimoto kwaphoqa ukuthi asizobala sithathe nayo imoto sizobalanda la nje phambili. Kodwa ke njengoba ngibatshela abantu ukuthi mina ngizoqala ekhaya bese ngidlula la umthetho ngoba sicela ivusiso. Sengizokutshela umthetho ukuthi cha sengizoshaya insizwa kusasa lokho kusasa. Kusile kusasa. Sekujikelele emvameni impela kusasa. Laba bekhuluma bethi ngeke ufike umhla ka12 August baqashile manje. Bathaya manje mthetho bathaya manje. Yaza kwethu simbingelele noma. Hey labantu. Awukanda madoda. Hey, soshaya insizwa kusasa. Siqhatshiwe khona ubhudile se-25 square ubhudile ngivumela kuyena. Bese kuba nobahubhekelwe ngomxofa kahle ngexofa bahubhe. Hayi usquare. Phela kuye ngokusuqala kubathethwa ndibuso. Ah ngiyabona. Ungena nje mthetho lapha engakakhuluma umbalo sevele usebuzisile. Angithi phela ngiphethe inkandla ezimpangeni. Ngibhele kade ngisho ngiphethe ikhanda. Ezimpangeni
Hayi somhlahanda. Mfowethu okay. Uzofika kusasa uthatha ugogo bethe ufuna ukugros. Oh. Ade esho nje ngisendela manje wakhe sicela ukwehla kusasa. Cha kuzona. Hayi siyabona. Cha babona bafuna. Asiyena endlini. Siyela kamakhoda. Ushone siyela kamakhoda. Enkosini yesizwe Hey, mfowethu awungithathe ngiyongena lapha ngodrop. Ngiyathe mfowethu ngiyongena lapha ngodrop. kunento lapha uking Ngoba mina ngihamba kube ifoni yabo. Ngoba sawasha umoya. Hamba manje. King. Sidala nje sishalo. Bana bami uzovuka khaba futhi. Hey, ngiyakuzoba sibili. Uma ngikabaza. Hawu, Themela ntabazo. Ugamela ntabazo lokho. Uma ntabazo. Awolu pale mtola owa upale ngamakhama amakhulu owa ubhaluthi imali ikondomu zithathele imali awubuka awushaya awolu pale mtola owa upale ngamakhama amakhulu owa ubhaluthi imali ikondomu zithathele imali awubuka awusiza wamanje futhi ndabona uzawukuza phansi imbambe abanjani thina ndimnyama singanelukulela ithwane singenqelokulela aphetha sibuyele thina ndimnyama singanelukulela ithwane singenqelokulela aphetha sibuyele wayenzida epasoni asiqedi
Ngikuleli side lele ongenwa khona le ngasema parking. Ngikuleli side ngale ngasema Peter. Angam? Okay, lele. Mana ngingene khona la ngiqhubeke Peter abule phakathi noma ngijike ngizela ngenyoni. Bengingakazama ukungena besisebhethini ngizama. No, bekuthiwa ngizolanda amathekhi ngizophefoma ntambama. Cela ukufonele lo othi uzolanda amathekhi kuyena umtshela keze gate 2 ngoba ngeke bakuvumele lapha egate 2 ukuthi udlule khona. Akulethele khona egate 2. Uzongena lapho uthi kule gate lapha yana. Umtshela ukuthi akeze gate 2 ngoba ngeke bakuvumele ukuthi udlule. Sina singadedela kodwa ngeke bakuvumele gate 2. Hayi bese ngikhwele vele wathi ngisondele ngase VIP ngicathi khona. Ngizozopefoma ngesikhathi. Mangula. Ngeke ngikulele. Hayi ngeke. Hayi sho uma usubiza yena ngoba ukuphiwa yena. Hayi ngeke ngikulele. Uma sibongo umuntu talusenzela khona. Bathi sebengifakile bathi kodwa gate 2 angizungena angome gate 2. Uma sibongo yaza mutuntini. Hey ulolu size sikulo. Hey abanye bayasabuke. Ulolu size sikulo. Yazaye bayasabuke. Namuhluphe ngikubizanga. Inde ayela ngamuke. Namuhluphe ngithemba. Hey abanye bayasabuke. Shwele babangithi shwele baba. Nansi ngoni ipaka musa. Nansi ngoni Usefile ngempela ukojakala uyabaphaza funa baphazaza kethu njengoshaka usekhona ngempela ukojakala funa baphazaza kethu njengoshaka Yang
bashaya abafana ngiyamthethisa uma beshayile ngiyamisona ate fanele usunguza webiseliponi aningeke shaya abafana aningeke ngobabafana njalo indaba thetha abantu bafana uma uphumelele hey bese Umkhothi siyongena ngomnyama shasholoza njalo simele singabhali wasintaba ngisho nethenyama ibingengakanani basikhombise sesithela ngemabhengane ababombo sobhekise entshonalanga sabuya sesibelethila ababeyikhombe mabhengane ekhombise onyama thethe inkani imlani inhlamvu zepheka ngane zevolobolo phethele lithi kufanele nkanyama nokuletha imvula indaba uyishiki lamanzi njengenquba thimasala bethu maqhubu emaxhaphozini oseleseni uqhubela ngentethe ngeke bahlwele thanda kunyane esigangefinde sifumbe ingoma evususinga kuphakathisa libona iziyakuqoqula sensonyama makule kancane namanje usadlubheki engabangeni bakhoke bathwitha manje phambi kwemikuzeko bathi saliwe ingoma emnandi yafeyika buya ngokufana nozophinda base kushaya isibongo khetha usabila waphinda umbeki nakusemana yathela ukhetha amabala lokhanqola ukusibabayela kwangoma evususinga ude mashimeni khona la wanelisela wena umfundisi sibamba sibheke phansi zamakhola ebheke phezulu uthixo ukuthi abaningi engoma entaselokhetha abuza Nkosi uhloboni abanasegqini injobeni lemsinsileni bahleka kancane walekile ekhanda lombono kezo ashena okuhambeni sibuka sithela noma nakundana mangoma yomuze sebona ngaphandle basala benkemeni thulo sadlucele sibazi semadobeni amabhuku esibheke ugandeni meseguqile ama zathi nanyonga basahamba masoloko ithini bangeni sigushile khetha unyane kanamphili livini mhlawumbe abinyathuka inkombisa kulandela emhlaba kodwa ola babelekula lekusaniwa ngeke umusi maskandi ngobulikosi ithubukele ngempela zonyaka babona ngemkhulumlinda shoba ngeke sisaphuma kuthethele sayokutala njengesada nezo sephula mqondo ngokwenza njengesikhombisa kumuluza musinye emadodeni shila nethele aphethe ngokuthatha ithubane anakuwa ngizothimisa Wamina ngiyayifuna nje ngoba wamina ngiyayifuna nje manje mawuzonilombe engifuna yona ngizodela amaze intombi yakho ithangizana lapha manje sibheke iqoquzelo njalo bebahle kanjena wena kwaphela kekho muntu uwe pokethu futhi mina ke ukamera wami bangilandane sura lejozi lapha lejozi uzongela kwamasha imbekuzeko manje akunjalo kwazo kunjalo cha okunye nje menziwa ngithi mina bapholela izintombi lokuzinhlupha zithi ifuna usaliwa ningayithethisi ningayisoli ngipha vele nje ngoface kwamina ngiyayifuna yazi kwamina ngiyayifuna awubheke nje ngipha vele kwamina ngiyayifuna nje manje ngiyaswela kanjani umuntu osifunayo soshaba fana ke manje soshaba fana masizwana soka masizwana njengamanje sesiyahamba iqoquzelo Baba,
We're
ungavula sitosa kanzima empilweni yakulungu othina kasilazi ungavula sitosa sitazenyuka empilweni nakuhlangana othina kasilazi zinto zami zikhonzwa komalume omalume bakhonzwa komalume babo othina kasilazi zinto zami zikhonzwa komalume omalume abaphelelanga othina kasilazi osifela matala